mina amen. Uma ngithi amen athi noma kanjani ungwanga kuba umpostoli. Ngithi mina ngo amen nje. Hayi bazalwane amen. So ke sithi siyabonga kakhulu ukuthi nisiphathele kahle uJesu. Ngoba la enihamba khona nihambela thina. So when you guys mess up with the gospel and it bounces back to us. Oh, amen. You guys, you mess up with Jesus, I'm telling you, it bounces back to us. La isamba khona kuthiwa yey laba. They are so dangerous. So nje ningabalaleli. Oh, amen. Nokuthi nishumayele the real gospel. Sesikhuluma ngabantu sesibadala sesiyakhuluma. Nokuthi nishumayele the real Jesus. Oh, amen. Not the fake Jesus. A Jesus ongahlangene namanzi. A Jesus ongahlangene nanyoka. Just a Jesus. Uyabona lama magama akhe nje ngazi noma u5 la wathi JESUS. Wona wodwa nje aphelele. Wona anamandla awo. Hey, amen. Sengiyashumayela njalo abangcwele. Lona lilodwa nje linamandla lo. Uma ubambe lona awudingi enye into engapha eceleni. Li right lilungile. Aw hallelujah. So ke siyabonga kakhulu bangcwele and siyanithanda kakhulu siyanihlonipha nathi inkosi yami sinihlonipha kakhulu uma niphakamisa igama le family niphakamisa igama le Holy City. Aw hallelujah. So ke nje siza proudly ngoba siza kubazalwane mhla nenza into ebheke eceleni nobona ngingasezi. Aw amen. Futhi ke I am very good ukunitshela njengonitshela nje publicly ngeke ngize nginifihlele ukuthi angisezi senenza uA no B no C no D no E F and G. So ke nje it's simple as that. Ngicela ke bathandekayo siye ezwini lenkosi ngoba kushunyayeliwe lapha emini. Ayi kushunyayelwe emini. So ke manje sengenzela ukuthi bangcwele niphume nje uyabona ukulanda igqoko lokho. Yeah, ukulanda nje iqoko emva lokho sihambeni siye emakhaya singene emsebenzini subizelo ngicela sifundise lenkosi incwadi kaMatthew 21. Chapter 21 ngeke ngisawu interpreter kakhulu. Ngicela nje sibuke izinto ezincane ebese siyathandaza egameni lika Jesu. Matthew 21 ongifundelayo. Afunde from verse 2 afunde no 3 bese sivala amehlo sithandaza sambeni simakhaya bangcwele. Hayibo unikelo. Kunikelo. Sifundeleni ke bafowethu uMatthew chapter 21 from verse 2 and verse 3. Wathi kubo hambani niye emzaneni obhekene nani niza kufumana masinyane imbongolo ikhulekiwe nethole linayo zithukululeni nizilethe kimi uma umuntu esho utho kini anothi inkosi iyazidinga uyakuzithumela masinyane. Ngicela sibambe lokho uthi and if anyone says anything to you angiphinde. And if anyone says anything to you, you shall say, the Lord has need of them. And immediately he will send them. Amen. Baba wethu othandekayo sibonga izwi lakho uNkulunkulu wethu ongcwele. Izwi lakho Nkosi liyaphila futhi liyadala. Izwi lakho linamandla, izwi lakho liyayiwisa imisedari yaseLebanon.
lingokuphila kwethu lingokudla kithi. Sibusiseke Nkosi ngalo ngoJesu Christ Nkosi yethu. Amen. La bathandekayo sifunda khona sifunda indaba kaJesu ebheke eJerusalem. Lithi iBhayibheli he wanted something that is going to use to reach. Ufuna nje ukuthola into azoyigibela. Ahambe ngayo aze ayongena eJerusalem. Uyazi ukuthi ngesikhathi esho lokho athumele abafundi bakhe ababili. Athi bafowethu ngicingeleni. Into engizohamba ngayo. Ngifuna ukuya eJerusalem. Cela bangilalela abazalwane. Ngicela nje into engizohamba ngayo. Ngifuna ukungena eJerusalem. Lethi ke iBhayibheli wathemile wa identify one of the donkeys. And lethi iBhayibheli kwakukhona this donkey nokunye lokho kubizwa ngazi kuthiwa ini lokho kodwa okufana nayo imbongolo. Akuzange kube nomsebenzi lokho kunye kangako. Kodwa wathatha imbongolo. Wathatha imbongolo kwaba yiyona ayisebenzisayo. Ufika imbongolo inganyelwe ngabantu. Imbongolo isemzini othile. Uthi ngiyacela. Nginikezeni le mbongolo. Uma ninginika le mbongolo, onbuzayo ukuthi nenzane embongolweni, nimtshele ukuthi le mbongolo akusayibelongi kulomuzi ngiyayidinga. Hey Nkosi yami. Lalela, uma uhlukanisa isilwane imbongolo ayifani nehashi. Ihashi it's speedily. Lona lenza into linqabashiya. Kodwa Jesus decided to leave a horse. And he decided to take a donkey. Uma eyithatha le donkey athi ngikhululeleni yona. Ngiyabona senikhathele. I was angim. Ngisengiyaqeda njalo khona manje lalela nje kancane. Tshumayelaami ngaki uhafu. Sikamfu. Thukululani lembongolo nilethe kimi. Ngifuna ukugibela kuyo. And uyazi ukuthi bangcwele imbongolo ayizange isho lutho. Imbongolo yavela yeza kuJesu. And uJesu wagibela phezu kwembongolo. Imbongolo yafumana umusa ebingeke iziwufumane. Lame as the donkey. Kodwa yadecide that yathi imbongolo ngaze ngayithola ichance. Namhlanje kuzogitshelwa kimi. Hayi futhi ubani logibelayo? Ubani kanti logibelayo? Nkosi yami. Lalela kusho mina kusho iBhayibheli there's no yeah. Kodwa kusho mina. Imbongolo uyabona yaqhenya imi phambi kaYesu. Yakhuluma amazwi imbongolo yathi gibela master. Wathi uJesu mayesegibele hayi madoda wagibela uJesu ihamba ikhala indlela yonke ngama yamazwi ubani lo nohleli lapha kimi
Ngoba umuntu ohlelwe uJesu. Umuntu ohlelwe hayi bazalwane. Umuntu ohlelwe uJesu. Hayi. Awu haleluya. Lala uhlelwe inkunzi mala. Ngiyele pulpit. Awu Nkosi yami. Nginesicelo namhlanje ebusuku. Emva kwentshumayelo engaka. Ukuthi wonke umuntu akabeke umhlane wakhe kanje. Mandara bakhosiyenda nabasiya. Hallelujah. Wonke umuntu olendlu ozophuma kule conference. Wonke umuntu akathi right on King Jesus. Gibela kimi. Uma wake wabagibela abanye abantu unguyekeleli mina. As I said yesterday, ukuthi Jesus uqwala ibandla. Umoya ongcwele ulungisa ibandla. Ulilungisela into ezosuka masinyane. Ngicela ukulazisa ibandla, sincane isikhathi esisibekelwe manje. It's not enough. Leli Bible uma nibuka, nibona amahemhemu, nibona yonke into nencithakalo emhlabeni. Khona izinto esingeke sisakwazi ukuyilungisa manje. Kodwa lalela, khona umuntu ozayo. Lalela, kodwa akethi eza afika umhlane wethu ulungile. Nkosi yami. Sakhela usho ngani amen wena. Hallelujah. Akafika lalela nibazalwane, there's no time to play now. There's no time okuncengana. Lalela akusikho isikhathi sokuncengana manje. Uyabona indaba yokuphila a softy, a fragile life. That one is over. We are preparing the church. Lalela. Ingane ayigani. Akugani intombazane. Kugani intombi. Ingane ayiye emshadweni. Kodwa emshadweni kuyintombi. Awu haleluya. Akuyi ingane, ungamangala makuthiwa kushada ingane no9. Ngathiwa yini la Thixo sikuza kuwe. We once sishade sabunye umfana mdala ushada lengane ngazi nami yayino 12 angazi. Sababaza njengabafundisi sathi this is a chicken murder. This is really a chicken murder. Into yayenza lonto zingeke kaNkulunkulu ukuthi ingane kayishadi. uJesu akazela ingane. Uzela intombi. Awu haleluya. Uzela intombi. That's why intombi fanele ixwalwe. Ibandla lika Jesu intombi. And njengamanje iyalungiswa intombi. Ngithe bangcwele kususwa imbimbe entombeni njengamanje. Njengamanje ungacabanga ukuthi kuzoshunyelwa izinto ezithandwa nguwe. Lutho. Ngeke ulungise umuntu. Yabona laba abaya ama-salon. Kuthiwa not a salon man. Yini lapho okwenziwa khona? Spa bathi abanye kuse spa hayi kodwa spa. Ispa lapha omasajwa khona ne. Cha ngikhona lapho ke. Uyabona lapha yana kuya umuntu oya kwi-occasion. Akuyi nombani. Kuya umuntu oya kwi-occasion.
Uyabona lapha namafika bethi no. Your eyebrows zincane. Uyabona iface yakhe inde. So kufanele ukuthi sithi ukuthi kancane ukuze ngoba lapha nabakuguide bakuthinta ngeface yakho bethi face nekhanda lakho lemisoro so uzawufanelwa ama eyelashes anje siyakubona uma uswenza ama eyelashes along une face yakho sithi hayi ibandla likaThixo liyalungiswa. Ngithe izolo ngihlabelele ngithi mangabikho salayo. We want to see all saints of the holy city there. Eh? Ngithi mangishumayela kwenye indawo ngithi mina lalelani guys we are going to a better place. Lalela usathane kumanje unyusa izinga lakhe lalela unyusa izinga lobusathane asingeni thina lapho thina sinyusa izinga lika Jesu the more sinyusa izinga lika Jesu lalela uJesu ngeke lalelani uJesu ngeke ngeke compare noSathane lalelani ngisho ngani ngisho ngoba lithi iBhayibheli when he rose from the dead the first thing into ayenze lithi waya phansi emathunjini omhlaba asikikhiye lapha ngiyabonga mfundisi wami thank you ngicela sinye isikhiye bazalwane yini kodwa mfundisi ethi ulethe isikhiye yeah lalela wafika emathunjini omhlaba kubukizwe lonke mayevuka washona phansi wathi lalela ngizakudelisa akungazi kahle lokho kungithestile before kwathi angishintshe izinkwa kwathi ngempela ngiyindodana angishintshe izinkwa I mean angishintshe amatshe abe izinkwa ngathi ngangizukutshelwa yilo ngangizukutshelwa yilo lithi iBhayibheli washona emathunjini omhlaba wafika lalela wayithatha zombili wangamnika chance wathatha esokuphila wasifaka ngapha wathatha esokufa wasifaka ngapha wayesethi lalela wayesethi ngicela kube khona umfanyana ozala manje lathi hayi ngeke kube umfanyana awuzoma ngeke sorry oza zoma waza mfethu oza na okay nanga kulamle manje ngiyasaba ukuthi into baba makha bafundisi waza mfundisi wami umengala wafika wathi lalela mana lapho wathi lalela mfana wami awuyena uSathane mfundisi ngaqabana nami umama engaqabana nami ngiyalinganisa amakholwa amen lathi mfana wami lalela ngqonqo mfana wami kusho uJesu wathi ngqonqo mfana wami udla masenja mina ngidla amasi asezulwini athi lalela ngiyayithatha ubuka athi I am telling you you are defeated and you have no share with the children of light athi laba ngihamba nabo athi njengoba ngisuka nje angibashila ngihamba nabo athi njengoba ngihamba nabo nje ngiyoba presenta kubaba bazalwa uyazi kuba nisho amen ngabe sengiqedile awu haleluya lale ngihamba nabo njengoba babona nje mpostoli sengihamba nabo ngikhukhusa nabo nawe wawukhona lalela wakhukhusa nathi lithi iBhayibheli lalela ngiyoba presenta kubaba yithi sodwa esine title sithi sihlele emhlabeni sisezulwini abekhabani indaba yethu iqoqwa la iphinde iqoqwe phezulu
Awu haleluya. Lapha yana uma kukhulunywa lapha emhlabeni khulunywa lapha ezulwini. Amen. Eyathi indaba ayikho la. Ixoxwa lapha ezulwini. Lalela kwala ke ithi mase kuthiwa sengiyona. Kusuka lo ohleli lapha. Athi lalela. Nkulunkulu sizodala ichaos. Ayikapheli indaba. Ngicela ubuke. Buka manxeba asekhona. Buka kusenje. Ungayenza kanjani disaster? Amanxeba mnika ubasibanibani lalela ichance. Lalela ushayekile manje uwile. Uwiso umfana. Angakhuluma into ebuhlungu manje. Uwiswa nje yiboyfriend. Uyasho nokusho ukuthi iboyfriend. Shawe nje. Ubuyekile ukukholwa iboyfriend. Hawu unemkhuba. Boyfriend. Thina sikhule kune straight sam. Beshange straight thina. Sithi straight samless. Kodwa leso straight sam kwangesona straight sam. Hayi haleluya. Hey ngiqondeke ukuthi sengivala. Awu amen. Isifiso sami kulomhlangano sithi siqeda. Kube khona umuntu othe hlombe. Athi inkosi gibela. Hey. Ngoba lalela abantu abangagitsheliwe banomthetho wabo. Ngizwa. Abantu abangagitsheliwe banomthetho wabo. Kanti abagitshelwe banomthetho womuntu ogibela. Ngoba ogibele uyayazi ukuthi fanele imbongolo ifike eJerusalem. Ay bazalwane. Awu haleluya. Hey webazalwane. Lithi ki Bible ngiyanga kwi conclusion. Lithi ki Bible lembongolo yathola iprivilege. Njengoba nawe wathola iprivilege. You are one of those donkeys. But you find mercy. Lalela. Lithi Bible wasuka uthe eqala ukungena. Kwasuka abantu bahlabelelela imbongolo. Imbongolo kukhulunywe ngamandla la. Imini kwakhuluma imbongolo isifumana amandla yomuntu ogibele. Yathola ipraise yomuntu ogibele. Kwaqalwa kakhulunywa nembongolo yayisijabule yathi kushiwo nakimi ukuthi hosana. Kanti akushiwe embongolweni kushiwo kogibele. Kodwa imbongolo ithola iprivilege. Bazalwane ngithi mina ilwana ingene ezulwini ngiyakuvuma lokho. Asikho isilwane enkulu. Kodwa ngizoke ngicela uJesu awumbonise lembongolo. Ngoba lalela uma kuthiwa khona umuseum ezulwini ngake ngicela ukubona lembongolo. Eyagitshelwa uJesu. Yafumana ifavor. And uma esegibele nakho ngifuna ukubhala ngakho. Uma esegibele imbongolo yafumana onke ama benefits and privileges. Uma uJesu ehamba emhlabeni uthi angikunishiya nodwa. Kodwa ngiyakunithumelela umduduzi. Umoya ongcwele esefikile yena uyakuniholela kulo lonke iqiniso. Hallelujah. Hallelujah. Lithi iBhayibheli lale njengamanje njengoba elungisa umakoti impostoli elungiswa.
elungiswa umakoti njengamanje akalungiswa yithi lethule leli bandla engishumayela kulo namhlanje senihambe no SP njalo beningazi ukuthi ngikhona awu haleluya hey niyahlupha ngokuthatheka Jesus ay amen lalela leli Bible njengoba ke asikwazi thina ukulicwala ibandla kodwa khona umuntu wesithathu oshiwe la ukuqhubeka alilungisa uyabona njengamanje impostoli ubhizi yena wenza i-facelift ebandleni I never knew ukuthi yabona nje mina no line la sonke ekhaya no line la angazi abathatha labo line yabona labo line laba ingane leze eyifundela somatology singayiqeda yonke lento ziyiphakamise zithi sheshe ilunga lento ngingaphinde ngibe no line nimangali to line washo naphi and that is the duty right now of the Holy Spirit ibandla liyahlaselwa lisempini njengamanje kodwa umoya ongcwele usifaka ku somatology kulungiswa manje all the wrinkles labo abadatshukelwa ingubo kamoya ukumole ibhantshi akusho ukuthi ngizoqeda ukuthula kube sebandleni laba badatshukelwa ingubo kamoya lalela umoya oyingcwele uyiphethe nalithi uhambe thunga ingubo zabantu athi lalela sibanibani lokho engikunikeze khona ngikunikile ngeke ngikuphuce ngeke ngisaphinde ngikuphuce into engizoyenza ngizophusha umoya ongcwele ahambe ngithungela ingubo yakho kamoya uma idatshulwa izinto neyinkinga ezikhona lalela ngikhona usekhona leli bandla lase Holy City must rely on the Holy Spirit uma lilahlekelwa ngamandla kamoya ongcwele it will be a doomed church I want to say today, we cannot preach the sermons that devise. Afagwela ku YouTube. Afaga Gibuye ngizokhonza ibandla ngeGoogle. Akubona abantu baka Google la. Laba abantu baka moya ongcwele la. Sometimes isihamba singazi nokuthi sothini kubo. Sihambe sithandaza yonke indlela sithi moya ongcwele. Kufanele ngithini lapha? Kufanele athi lalela don't worry. Ngiyabazi mina. Ngizosusa usibanibani nosibanibani ngimsuse eGoli ngimsuse kuphi ngimlethe la. Ngifuna uyodila naye. Kodwa ukudila naye ngizokusebenzisa wena. Musukuwari ukuthi uzofika uthini. Wena linda umzuzu wokukhuphuka Ameni uma ke sihlukana naye umoya ongcwele I must tell you guarantee it's a doomed church samba singenambonisi samba singenamphilisi Cela ukuvala kushunyayelwe kule ndawo we preached qalwe ngolwesine kushunyayelwa noma ngolwesithathu kodwa abazalwane uma seluza icontact
with the power of the Holy Spirit. I guarantee you, we are moving at the dark. But when we ask the Holy Spirit, ukuthi lead us. Lalela abukho ubunzima. Akho ngxaki ngoba uyabaza abantu bakhe. Hallelujah. Wazi konke ngathi ayikho imfumbe kuye, ayikho imfihlo. Everything he knows kusobala. Glory to Jesus. Bingelele lesitudla saseThekwini akusho ukuthi angubingelele sisi kodwa sawubona. Hallelujah. Hey bafowethu asiyibuyisele kulomuntu. Angithandi ukuthi kuphele lo mhlangano kube khona into ohleli lapho ongayihlanganisile naye. Ngoba uma ibandla sisandelwa abantu abangagcwalisiwe ngamandla kaMoya oNgcwele sihamba nenkinga phekwenkinga. Uthi uma ufunda incwadi kaNumeri khona lapho uthi uMoses khona uhambelana nathi ngoba akusiyo wethu, ubonakala kahle ngoba unophawu lukaMoya oNgcwele. Akufanele kuhlukane kulomhlangano omkhulu kangaka abantu bengahlangene nomuntu. Bayabuza ngelanga bathi sanake nawamukela uMoya, bathi asikaze sizwe ngalo, bayibiza ngento akaze sizwe thina ngalonto. Ukhona kanti uMoya oNgcwele. Mina ngicela uku-assurisha ukhona. Uyabona nje basikhuluma nje ukhona. Uyabona nje basikhona sihlabelela ngaye. Amen. Uyazi umphostoli kwayiphatha uSP Emini. Uyazi ukuthi isifiso sami ukuthi even nabantu abadlala ikeyboard. Eseza uyazi ukuthi these guys sometimes they don't even pray when they come for playing for us. Sorry guys, I'm not offending you, but I'm just ngikhuluma nje sidlangalaleni. Kanti labo mabengacwila bangene eclassini lo asafa. Bangene kwiclass ka asafa. Bathi mabeza lalela bethi bethinta kancane ukuthi naye ke simbone ekhala. Lalela angakhalisi thina lokho ethinta naye akakhale. Sizwe sayidlala ngenye indlela. Hayi bakithi. We need the power of the Holy Spirit. Hey. Kasihlatshelelwe labantu. Aba kwi-mission. Aba ne-agenda noJesu. Bayifake eclassini lethu bangayishiye epulpiti bodwa le ndaba ethi ayoyibonela umshumayeli thina sihlala iphathe. Now be the part of. Hallelujah. When you sing a song, fit in your ministry in. Uthi now sengiyahlabelela. Utshela uMoya oNgcwele now I'm singing, Lord. Can you send those angels to back me up? And when you sing with angels, when you sing with angels, hallelujah. When you sing with angels, a simple song. Softly, softly.
usustelela into kuThixo uthi thawu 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 sesihlabelela simcela uThixo sithi thina ba Dwana emfana oweza kithi apha awakhetha balala awungishiyanga na ufela wonke umuntu wafela boni Ubani ongayithandi taste kamoya ongcwele because he's so sweet. It's very tasty. That's why abadala bethu babelokhe bemnambitha bethi ngcwe bethi ngcwe because he's so tasty. Hallelujah. Shaka makala busi. It's our wish. Ukuthi he has to fill this room. Konke sikwenzayo under his guidance. He's the only one who can give us power. We don't have to struggle. He's got power. Mina ngimlambele. Ngishumayela nje ngimlambele. Hayi ngimlambele. Indoda enkulu yasezulwini. Njengamanje iyona elindiwe. Ulokho ebuzile uNkulunkulu ukuthi kanti when athi uJesu awulinde umfowethu omunye uselapha kusekhona abanye ngisafuna ukudilisha nabo usebhizi nabo kodwa njengamanje useza nabo. Oh amen. And yena ubhizi Nkosi yami ngiyavala. Yena ubhizi manje the master.
akasahlezi ngisho esihlalweni manje. Kulungiswa icilongo elikhulu. Eliyoziwa umhlaba wonke. For his beloveds. And umhlaba uyomangala. Hayi Nkosi yami. Awulethi iBhayibheli lami ngicela nihlale iminute elilodwa Nkosi yami Jesu. Ngiqedele. Yekena ulungile la. Okhona. Lalela, leli iBhayibheli lona naye ulindile uvula amaphiko. Umoya oncwele uvula amaphiko ukusithwala sonke. Wena ungabona ukuthi uyahlupheka manje, linda lento iyadlula. Linda, I'm telling you, ubona ngathi uyagula manje, linda lento iyadlula. Sesifakwa lapha manje. Our Holy Spirit is our parachute. Uzasifaka la mntana mbuka khona manje. Khona manje. Hooked us. Leli Bible uma ehla hayi madoda. Yehla inkunzi malanga izofika imemkhathini. Imlinde. Isipresente kuye. Kuzoshadwa la. Yithi sonke sishada le bonke abantu. Bashada kuma marquees. Yithi sodwa esizoshada lapha. Ayinisho. Esizoshada lapha. Lalela, don't miss that wedding. Hayi lalela, ungawumisi lo mshado. Mkhulu lo mshado. Amen. Ngithi ke mpostoli sengivala uNkulunkulu wami ongcwele. Nakho ngivala. Ngiyavala. Bangcwele. Bangcwele. Let Jesus ride on. When Jesus is riding on, he is coming with a package. And uza nomoya ongcwele. Umoya ongcwele umduduzi webandla. He gives the strength to the weak. If you feel that you're weak, submit. Uyacelwa, uyisipho. Isipho sebandla. Awu amen. Isipho samakholwa. Awu amen. That's why mase sikubona ungasakhali. Sithi kwenzekeni lo muntu angasakhali. Kanti yena uyakhalisana. Hayi inyembezi zizosiza, but inyembezi zenjabulo. Angifuni kusho lokho kodwa ngicela ukukusho. Bengifisa mina kube nabantu abathi moya ongcwele sihlabelele umhlabelelo othi moya ongcwele yiza. O yiza mawungene kimi. Kube yilona lo wathi moya ongcwele. Guide me. Nakho ngibhubha. Moya ongcwele ngisezandleni zakho. Hey lalela, wamemukela. Uyamukelwa, uyathathwa. Awu amen. Uyathathwa. Mase umthathile. There will be rivers of flow. Flow of rivers. Uyomangala ukuthi wehlelwe yini. Awu hallelujah. Lento inceke kaNkulunkulu akade ikhuluma ngayo athi siyobeka izandla. Ethi siyobeka izandla ngeke sibeke ngokwethu. Kodwa uyoselekelela. Sithi kuhlatshelelwa kuginqika abantu baphile. Esefikile ngoba ufika nezinto zakhe. Lalela ufika lento yokuthi sihleke masikhonze sithi ka. Yafika naye. Yafika nomoya ongcwele ke sihlekela sithi ka. Kuthi uhleka sithi ka. Ngoba uyahlekisana.
Nkosi yami. Sungalithatha. Awu haleluya. Sungalithatha. Ngiyakunika igunya. Kodwa uyahlekisana. Akufanele kubonakala ikholwa limorose. Ngoba akushuwa ukuthi ngeke sivelelwe izinto thina. Ho. And zizosivelela mntanami azizukuvela zizoqhamuka onke ama-angles uthi uvala ngapha kuqhamuke ngapha uthi uvala ngapha kodwa umoya oyingcwele uwenza ukuba sibe nejoy kukhona lokho. Wayezama ukuqeda zonke igapsele lokhu capsule moya ongcwele mayisefikile uletha injabulo ingekho aletha injabulo ubona kahle ukuthi imali ayikho avela ukuthi imali ayikho ngijabule sengijatshuliswa ukuthi anginayo. Glory to Jesus. Uzwe ukuthi ngiyagula uyazi ngimangazile indaba ka Bishop ekhuluma ngendaba yokugula kwesandla. I had the same thing. Although I didn't, it was not a hand. Uyazi mama. I went to the urologist because I feel good. No, I'm not comfortable. I'm sick. Lalela. Athi umoya ingcwele kimi impostoli. Huh? Manje nithandazela abantu baphila. What is wrong with you? What ngitesta nje wena ukuthi lento ohlala uyenza kwabanye abantu ungayimela. Kithi mina ngeke uNkulunkulu ibhlungu nansi into. Ngicela udokotela ngiyaphuthuma. Okunye ukuxoxa phambili sengifikile kudokotela. Lokho kunye ngiyake. Umuntu wesilisa akayi kudokotela kalula. Kodwa ngamtshela ngathi asikijime sifike sisheshe sifike. Uma ngingena nje udokotela ngambona esebhizinisi abayi kwangathi ngimthi lalela yeka bonke kuza mina lapha. What delay udokotela. Kodwa ngisahleli uyazi ukuthi ngesikhathi sengiku examination room athi lalela you don't trust my power. Ngathi Nkosi I believe in your power. Why are you here? Why are you spending 2,500 rand for this man? Ngithi Nkosi it's because ngizwe pain. Because 2,500 rand is for the pain. The pain that I feel, it makes me to ngisho ngabe bekuthiwa u10 bengizokhokha. Athi manje trust me. Uyazi ukuthi ngathi ngiphuma sengizwe ukuthi ngine conviction yokuthi I must go back to my God who is the savior. Mangibuyele emuva ngezwe kwangasa driveke ngisho ukudriveke ngizwe ukuthi akudriveki. Ngezwe nje kukhona into engathi iyanyuka with the power of healing. Kanti God is healing me completely. Ikhona indaba kaMoya Ingcwele. Cela sikholelwe kuye. Let us believe in him. He is the only one that is sent to us now. Everybody must believe that he can receive the Holy Ghost. Elukuthandaza. Ngaphambi kokuba ngithandaze ngicela abasukuza lapha abazalwane. Kodwa nje ngicela nje abazoma ngenyawo bethi the Holy Spirit. Ngicela ubuyele kimi. Abanye bamxoshe indlela abaphila ngayo. Abanye bamxoshe nokuyihlanganisa nabanye oNkulunkulu. Abanye bamxoshe indlela abakhuluma ngayo ngoba is a sensitive guy. That's why thina sishomayelayo, let us mind our language. Uyakwazi ukuma umuntu epulpit engasena lutho. Sorry. Uyakwazi umuntu uyakwazi ngoba uNkulunkulu ngisho akamphuca umuntu igift. Lutho. Kakuphuca uNkulunkulu igift alenza iphutha. Ushaya nayo noma ingasasebenzi. Kanti igift isebenza kahle ngamandla kaMoya Ongcwele. Maye ngasekho into uyayikhulumela nje wenza speech kwi public. Abanye bamxosha
Ushilo umfundisi emini. Abanye ngicela ukusho lokho, sorry ukuthi ngikhuluma hard. Abanye bayantshontsha. Bengabazalwane, they are stealing. Angifuni ungena kokunye kodwa wena uyakwazi. Abanye bayajola. Kwavela kwancipha amen. Hayi ukanti wena uyajola yini wena? Ngcono ube ne straight. Abanye lalela, abanye yabona izinto eziphazamisa umoya ongcwele. Sorry. God the Holy Spirit help us. Ngoba we are cleansing the church. Once we clean the church, hallelujah. And is ready, umoya ongcwele is ready to purify us. Don't feel offended of what I've said. But it's the truth. And the truth will set you free. Hallelujah. I want to pray for with those. Samba siyamnikelweni bangcwele. Sisithobekile is waiting for us now. Not we are waiting patiently. Ngicela nje abathi moya ongcwele. Uma usekhona umsizi webandla. Come back to me. Stand on your feet. Nkosi yami Jesu. Stand on your feet. Sicela ukuthandaza. Moya ongcwele, moya ongcwele, moya ongcwele. Stand, stand, stand. Glory to Jesus. Moya ongcwele, moya ongcwele. Sicela usizo lwakho. Amen. Sicela usizo lwakho. Sicela usizo lwakho, sicela usizo lwakho, sicela usizo lwakho. God bless you. God bless you bazalwane. God bless you. God bless you guys. God bless you. God bless you bafowethu. Nkosi nibusise. Moya ongcwele wamukelwa ngokukholwa. Yeah. Kavele kumuntu kodwa uvela ngokukholwa. Uma you believe ukuthi namhlanje I'm changing the gear. Moya ongcwele yehlela phezulu kwami. Hallelujah. Hey. Khona abanye ngicela ukuthandaza. Abanye babanjwa nje ukuthi nje angifuni ukusukuma. Cha ungasukuma usukumela mina, but you are helping yourself. The more you stand, the more the angels look at you. Glory to Jesus. Siyathandaza ngegama lika Jesu. God bless you my brother. God bless you. God bless you. God bless you. God bless you. Siyathandaza ngegama lika Jesu. Cela sithandaze. Baba othandekayo, Baba wethu ongcwele, uNkulunkulu wethu onamandla. Siyabonga Nkosi. Siyabonga uNkulunkulu wethu omdala wezinsuku. Usiphi igugu lethu umoya ongcwele. Kodwa ngokuhamba kwendlela simdabukisile. Ingubo yethu kamoya yaklebhuka. Kodwa we coming to your throne. Ukuba Nkosi sithungele yona again. Siyakudinga moya ongcwele. Siyakudinga moya wamandla. Siyakudinga moya wamasu. Siyakudinga uNkulunkulu wethu ongcwele. Baba siyakudinga Holy Spirit. Siyakudinga Nkosi. Siyakudinga bawo. Siyakudinga uNkulunkulu wethu ongcwele. Siyakudinga udingwa yithi Baba wethu ongcwele. Siyakudinga Nkosi yami. Ngaphandle kwakho singenza ntoni? Siyakudinga Baba wethu ongcwele. Siyabonga Nkosi, bamile ngezinyawo abantwana bakho. Bamile ngezinyawo, abamile phambi kwami kodwa bami phambi kwakho. Bless them, oh God. Babusise ubangcwelise ngoba izwi lakho liyangcwelisa. Sibongile Nkosi konke osenzele khona ngoJesu Kristu Inkosi yethu. Amen. Ngicela siphakamise ngenyawo bathandekayo.
I feel in my spirit sonke siyadinga ukuvula imlomo yethu simbonge uNkulunkulu for such a wonderful encounter. Such a wonderful encounter. uNkulunkulu esehlosa ngempela ukuyishintsha impilo yakho yomuze ekhuluma kanje. Sayishintsha ngempela ke impilo yakho la. Let's lift our hands. I want us to all to pray. Kube lona lo athi Nkosi moya engcwele help me. Ngiyezwa kodwa emoyeni wami ukuthi uNkulunkulu ucupha amabhomu azoqhuma wona. Because ibandla mase liqala ibandla libuyela kumoya engcwele then sekubuya ibandla ke. In the absence of the Holy Spirit, it's just an organization or one of the institutions. Ihlanganisela nje abantu abavumelane ngokwenza into efanayo. But kuze kuqale kube yibandla umoya engcwele mase phakathi kwabantu. Umoya engcwele uzosithutha ezweni eliordinary ayosakhisa ezweni eliextraordinary. Singafani nezizwe zonke. Funa sivule imlomo sonke sithandaze simbonge uNkulunkulu. Baba siyakubonga ebusuku namhlanje. What a faithful Father. uNkulunkulu wami kusuka ekujuleni kwenhliziyo yethu. We need you. Moya kaNkulunkulu help us. Siyazi ukuthi siwina uma ukhona. Sehluleka uma ungekho. Hallelujah. Uyithemba lethu lokugcina nci. Without you we have no other hope. Uyindawo yethu yokubambelela. Yes, uyinseka yethu yokuncika. Hey Nkosi yami. Uyinduduzo yethu. Ungcono kakhulu kunabantu. Sime esikhaleni sabalinda abangaqhamuka kodwa uyavela. Hey yo yo. Hey yo yo. Hey yo yo. Yes Lord. You are our power station. We power supply. We stand by. Mhlamendla phela. Uyayilekelela impilo yethu. Uzikhwepha zethu. Winda wethu engcono. You are our blessing. You are our life. Yes my God. We pray. Kwiqiniso umoya engcwele kusho inhliziyo yethu ekujuleni. Kuthi singenze lutho ngaphandle kwakho. Mawudunyiswe Nkosi. Mawuphakanyiswe. Mawuduswe. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Hallelujah. Osithandazela babukhoba. Sibongele once again umuntu wasezulwini. Siyabonga baba wethu ongcwele. Kufuphi ukubonga kwethu zincane izibongo. Ukhulu okwenze impilweni zethu. Yithi laba uNkulunkulu wethu onamandla. Size kuwe besingazange entabeni nje. Siyabonga babizwi lakho, sibonga ukukhuluma kwakho okwahlukileyo baba wethu ongcwele. Siyabonga ubukhona bakho ngomoya wakho ongcwele phakathi kwethu. Sibonga umfundisi, sibonga umqondisi, sibonga umkhuzi. Izwi lakho lithi abapostoli bakho bafisa ukulikhuluma izwi endaweni ezithile kodwa wabenqabela ngoba uNkulunkulu moya engcwele okhuzanayo, uNkulunkulu moya engcwele olawulayo nalibandla lakho. Sifa lakho Nkosi zibonakalise, asifuni ukuhamba ungekho. Hlala kithi ohlabelele kahle, uthe sikulambele futhi sikulindele ukwehliswa kwenkazimulo yakho. Yehlisele baba phezulu kwebandla lakho. Yithi laba sendlala ukuphila kwethu
ebukhoneni bakho sigibele uNkulunkulu wethu ongcwele silawulwe nguwe sizwile ngomprofeti ekhuluma ngamanzi etempeli athaqale enyaweni enyukele emadolweni enyukele okhalo athaza agcine semose umzimba wonke okubuthi engasakwazi ukuzilawula kodwa esawulawulwa yiwo sidinga ukulawulwa nguwe Nkosi thatha amalungelo thatha indawo uNkulunkulu wethu busa phezu kwempilo yethu akekho omunye esimvulela inhliziyo yethu esimvulela iminyango yempilo yethu sithi ngena busa lawula wena ngendlela othanda ngayo thina sihlale entandweni yakho egameni lika Jesu Kristu inkosi yethu. We thank you, Lord. Thank you, Jesus. Amen. Asimshayele uNkulunkulu izandla kakhulu bazalwane simnikeze udumo. Come on church, let's give God praise. Ngicela simshayele izandla kakhulu bazalwane and give him glory. Ngicela izandla ezifanele inkosi ekade ikhuluma izandla. Come on church, senze nomsindo omkhulu and praise him. He is worthy. Thank you Jesus. Sikathatha indawo zethu bathandekayo. Hallelujah. Ngifuna kwaphezulu. Njalo njalo. Njalo Nkosi yami. Moyo ngcwele